bathukhumala umdungwa umbulazi umzilikazi kamashobane wena wadla umuntu wamyenga ngendaba udonda intombi ngesizulu. Ubeke imibandela ewumqansa ngakufunayo uma kufanele ucule emcimbini igcwalisa All White Picnic ese-Kings Park eThekwini ngomhla ka-5 kuNovemba laphana umthandeni umfo kaManqele. Nginibingelele ngiphinde futhi nginamukele kule channel ehamba phambili inkezo mina uveze uNtuthu ngakhumalo bathi ilasbona amagumede mhlambe bangabe usemusha like ngizophinde ngicela nje ukuthi uyasubscribe ungakhohlwa ukukhomenta nokulike kanjalo futhi nokushare okuyikhona okukhulu kunakho konke. Ubeka imibandela ewumqansa ngakufunayo uma kufanele eyocula emcimbini igcwalisa All White Picnic eKings Park eThekwini ngomhla ka-5 kuNovemba ehlelwa laphana imbangi yakhe umculo kaMaskandi umthandeni umfo kaManqele laphana. Ngokuthola kwephephandaba ilanga igcokamelisha lithumela incwadi ezifuna ukuze likwazi ukuba ingxenye iyale emcimbini ehlelwa uKhuzana Indlamlenze umfo kaMpongoso. Phakathi kwezinto ezivelayo kubalwa 150,000 ukunandisa kanjalo futhi uqashwelwa indiza nethimba asebenza nalo laphana uqasha kwehotela kanjalo futhi uqasha kwezindawo zokushintshela kuzona izipahla zokugqoka okufanele zibe netiye iRoibos ukuthi elifike nomuntu walo ozolethula estage uma selingena nokuthi uma sokuyisikhathi salo sokunandisa kungabe bikho umuntu ozoba sestage kungena ithimba elalo elizoqondisa konke okuphathelene nokunandisa kwegcokamelisha laphana. Ngokomthombo welanga lezi zifuno ezegcokamelisha zibashiye bashaqile abahleli balomcimbi kakhulukazi imali akaqasha ngayo. Emasontweni amathathu adlule lo mculo kaMaskandi ubhale ekhasini lakhe enkundleni zokuxhumana wathi useyikhuphulile imali aqasha ngayo lapha nemuva kokumenyezelwa kwalomcimbi igcokamelisha litshela abantu ukuthi seliqasha ngo100,000 uma lenza i-backtrack licula lisebenzisa lapha ne-CD enensimbi kuphela bese kuba 150,000 noma randi uma lizokucula bukhoma futhi kalingisi i-CD. Kuthe uma selicela imininingane laphinde lakhuphula izindleko zalo ngo50,000 noma randi lathi selibizwa 150,000 uma lenza i-backtrack eliqashwe ngayo kulomcimbi akusewona futhi 100,000. Konke lokhu kuvusa imibuzo ukuthi kungani lifuna ukufika nomuntu walo ozolungenisa stage ngoba kusobala ukuthi uNgizwe emchunu loyo ongaqashiwe futhi ekulomcimbi kusho laphana lo mthombo. Uthi abahleli balomcimbi ngabagqiziqakala ukunika igcokamelisha lemali eliyifunayo. Lithinta igcokamelisha ngempela sonto libuzwa ngokuthi ngabe lizoba yini ingxenye yalomcimbi likhala ngokuthi limatasa lophe kade likhona lathi emakubuye exotsha selizama laphana okwesibili ephakathi nesonto bese lingatholakala ucingweni. Imeneja yalo umnumzane Simphiwe Masonto uthi akathanda ukuphawula ngalolu daba kufanele igcokamelisha liziphawulele lona ngalolu daba oliqondane nalo. Ngazi ukuthi izona ndaba ezihamba phambili namhlanje kwezisenkezini esithinta lapha igcokamelisha kanjalo futhi nemibandela kanjalo futhi nemigomo yokuqasha kwakhe emcimbini ohlelo laphana inkampani ephethwe laphana Indlamlenze uKhuzana umfo kaMpongoso. Mhlawumbe engakuthini kwakho ukuphawula ngalolu daba asihlangane ku-comment section sidingide le ndaba. Ngazi ukuthi izona ezihamba phambili ungakhohlwa ukusubscribe ukulike nokushare okuyikhona okukhulu kunakho konke. Niziphathe kahle nibe nosuku lumnandi nginthanda kakhulu.